Amandla the high power Archangel Raziel. Amandla makhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali. Angithi usunawo umdodzi wemali uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo11 ebusuku ubone amandla kamoya eArchangel Raziel esebenzelana nomdodzi wemali. Sithinde ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdodzi wemali namandla kaArchangel Raziel. Siyabingelela baba udokotela baba Sizwe baba uJabulile umfana omhle njengekhehla lomlungu umzukulu kaMangcengesi namhlanje nginobaba lana simthole enkampani ethi Sejula production uMageba sibonga kakhulu ngayo yonke indlela cishe ngathi usekepesa ifakele biza kakhulu kodwa ke asikho kwezokepesa ngizothi iDoyages kodwa angifuni ukukhuluma indaba zabantu ngoba sayana manje ngena neblog elibizayo kodwa kusala yonke nje sayilo ukuthi Sejula ake ngiyikhuluma nje lento this is on record abantu esibashuthayo labaningi kakhulu seniyabaza abanye anibazi but abanye ba appreciate bathi ngiyabonga ufithi even a dog can bark like that say wow futhi ngiyabonga siyasebona lo baba ukuthengele i-drink Coca-Cola becala ukuthi ngizoyibonga ngithi mhlawumbe hayi kuyabanda ngathi hayi ngizokuphoxa ngizoyithatha nje shebo ngizoyiphuza ke futhi ngeke ngayiphuza ngizoyiphuza wanginika nemali engayibalanga ukuthi emalini nayo futhi akakhokho uyabonga nje umsebenzi sipenzela ukuthi it's just one of the things that we don't get from abantu sibashuthayo trust me with this and abantu sibashuthayo they backstab i-channel hey Zulu qanto yakho wena walokho ubuchannel umuntu futhi channel ayisizi mina ngikade ngishutha lapho yakufona umuntu akufona kodwa ke siyabonga nje ngisho ukuthi kuko konke lokho uZulu akanandaba namhlanje usabuya nezinto asilethela zona Mageba uZulu noMageba noma uhlala khona konke nje kuyafana konke hayi uthi uhlala khona hayi uthi ngihlala khona cha yeah baba udokotela baba Sizwe bajabulile kuningi ebengifuna sikhulume ngakho Sejula siyazi kakhulukazi kubantu abafuna ukungena einkundleni zokuactor umethi umuntu ufuna ukuactor TV niyakwazi ukubasiza abantu bafuna ukuadvertise kuma TV ahluhlukene niyakwazi bathisiza we know ukuthi eGoli kune station eningi ezisizayo ukushutha abantu abano YouTube channel baba eGoli lento ngingayithatha ngibhekise kuwena nawe futhi uyakwazi ukuletha abantu la kumina hey Zuma kunomuntu ofuna ukuzoshutha lapha ngithi mina uzokhuluma ngani hayi uzokhuluma into ukuthi hayi umlethe but why wena kwenzekani umuntu befuna ukushutha kunini kwenzeka kanjani yini niyifunayo yini ningayifuni niyabavumela yini abantu baba dokotela ake sibingelele babukeli bonke kuyibaba dokotela TV baba dokotela thina asifani nama TV amakhulu njenge baba dokotela TV so laba abathandazi abafuna ukuadvertise amabhizinisi wabo siyabashutha ke bona but hayi wonke umuntu so umuntu uyasifonela sitshela ukuthi yini ayenzayo bese siyabheka ukuthi singakwazi na ukuthi simshuthe ukushuthi uthi umuntu onayo isiqoqo koplan esincane i-tech shop encane isiphazana esincane into encane nje ayenzayo emphilisayo umethi yafuna ukuzoshutha kwabudokotela but kunabantu engafuni ukuhlangana nabo lapha ngeke ukwazi ningishuthe nina umuntu onjalo babudokotela siyakwazi ukuthi sibheke eqala ukuthi wenzani bese ke siyabona ukumshutha because maswethe wonke umuntu akeze uzoqhamuka umuntu akutshela ukuthi udayisa insango yena ufuna ukuzoshutha yabo so siyasibheka ukuthi yini lo yenzayo then ke bese ba phela uzoshutha uyidayisela endlini inkinga asikwazi nokumshutha nje lo cha ngoba lento okufuna ngiyibuza ukuthi bafuna belapho ukushuthwa but abanye bathi ngoba lana sebeke babona ukuthi kuqala ekuhlalo akafuni uhlala nezonyanga ake ngibhekelana siphume ke nje lapho bekuyibuzela nje yonke into befuna sikhuluma ngayo ngifuna ukwazi la abantu bebefuna ukuboleka amadoda omgede angisho nje lento ungayibona nje into ongayiboni that's number 1 number 2 ungayibona nje into ongazi ukuthi idlana that's number 3 into ongayiboni oyibothi yenzani manje lento ayinayo lomgozi enganeni ngihamba ingane zami izidinkinga baba dokotela ake siqale la kukhona akwathi ufuna ukubabona wababona uyena ungaphinda mhlawumbe axoxe ukuthi yini eyenzakala ngaleso sikhathi kodwa ke nje embuzweni
njengoba usuke uyibolekile babudokotela lento usuke ungayithathanga ukuthi izohlala endlini yakho so uma uyiboleka ufika nje uyikhombisa igumbi la izoba khona ifikile ethe lokho ekulethile bese iyaphinda futhi ibuyele emuva iyohlala la ihlala khona ayihlala ekhaya awuzukuyiphakela ayizuku affect umuntu egcekeni ayizuku affect umuntu ekhaya ngoba iza ngoba izoletha lokho ekulethile bese iyaphinda iyasuka futhi kuwena iyahamba ngiyakuzwa mina yeah okushuthi hayi ukuthi ilala ngasikhathini ivuka ngasikhathini cha akuhlangene nje nawe lokho okwakho ukuthi leso sikhathi kuvunyelwene ngaso ukuthi ngesikhathi esithize uma kufanele ifikele ebhodweni noma kufanele ifikele endishini leyo ndishi ifanele ibe kuleyo ndawo ngaleso sikhathi iloko nje kuphela kwena okubalekile okay yeah. Okay ngizoke ngiyibhekeke lento ayizuhamba hayi mekuthiwa mhlawumbe isiyangilandela sekunje nje cha babudokotela akufiki lapho ngoba mase kushaya isikhathi sokuthi uthona no isikhathi sazivumelezi ngaso magaba sesishayile sengi-right sengikwazela ukuyenza le mali engiyenzayo senza indlela ukuthi siphinde siyithathe siyibuyise emva kwaloko ayiphinde izeko nokuza kwakho kusuke sekudlulile nje singayikhuluma ebhodweni bafuze xa siyikhuluma eceleni ungasho ukuthi hey bathi imshwalense uzokulela ebhodweni ngoba ngicabanga ukuthi ake siyibuze na kwawayithinta eqaleni kodwa uma ngezoyibuza mina izohlusha ibuza abantu kuma comments ukuthi if ibhodo lemali ngilithatha ngeke nini nginike inkinga lelanga mhlawumbe ngiyoba abantu banemndeni abantu banengane yeah ungaphendula uthini lapho babudokotela ibhodo lemali alizona isithwalo ibhodo lemali alizona isithwalo njengoba lingasona isithwalo alinagazi elisebenzisayo lokho kuchaza ukuthi ingane zakho nomndeni wakho basuke bephephile including nalento okuthiwa usuntshontshe idlozi alilithinti idlozi lakho yeah so nje umuntu osekhaya usuke safe kakhulu sengilithathile lebhodwe nkosikazi azopheka noma yilo leli kwenzekani uthi apheke ngalo la kwenzekani sinike isithombe la babudokotela amabhodo ahlukene leli lingala iprice yala ifani naleli lingale ngakuwena naleli ama price awalingani dokotela okay njengoba engalingani nomsebenzi namandla awo futhi awafani awukhuluma ngebhodo ukhuluma ngohard leli esipheka ngale ekhaya sikhuluma ngaleli bhodo ozolithenga Shoprite ibhodo esikhuluma ngaleli alingene estofini leli alingene hlobo estofini abantu bake bakhuluma kakhulu ngezinto eziningi kunesigubhu sakamhlaba lengane kunesigubhu saseMalawi ethomunye ibe ngihambile ngoba nje isigubhu eNamibia uthi wena uphethe umsebenzi wabathu usebenza amakhoyikhoyi namakhoyisana babudokotela yonke into masifika nayo siyasifika nayo sithi abantu abasondele siyitest sithi abantu abasondele bayitest sinesigubhu samakhoyisana isigubhu sabathu sizosinikeza abantu abo5 nje abokuqala sizosinika nje abantu abo5 ngoba esikuthathile bekungekho okuningi so kubantu abo5 sobanikeza lesigubhu babudokotela and asihlehli uma ukuthi uyadawutha ungezi ngoba siyawazi hayi ungezi uma uthi uyadawutha umsebenzi waso siyawazi uphatha nje 30,000 usondele sikunikeza uma uthi ubona ukuthi hayi mhlambe sofana nalezi igubhu zeni zamasele hayi ungasondeli yeah yazi sike sakhuluma kodwa ngiyizwa leli igubhu ngicabangela nabantu abagulayo kunabantu abagulayo bayahlushwa ushukela uncane esike sizwe kukhulunywa belapha endawo befika lana do you know ukuthi ushukela wakhe nesilonda oda ke angifuni ungena khona esilonda ngifuna ungena la ekutheni indoda izizwe ngasawona indoda ingasavuki wenza njani lana indoda emetheje naku iwa ngophondo lo babudokotela ungasebenzi kwenduku umuntu uyancamela ukuthi ngona ngabe nayo imali kunokuthi induku ingavuki because ungasebenzi kwenduku kuyabuqeda ubudoda noma bekuthiwa unemali engakanani so kumuntu ozaziyo ukuthi mina yami induku ayivuki ngoba ngachecka kwathiwa nginoshukela nomuntu owaziyo ukuthi induku yami ayivuki kodwa ngazi ukuthi kwenzakalani cela ukuthi usitshele ukuthi okay mina ngachecka kuthiwa nginoshukela njengoba induku ingavuki okanye uthi nje yami yashesha ukukhathala ube specific then khona sizobona ukuthi yini lesokunikezana kodwa induku umuntu wenduku ukhona babudokotela and guarantee ngeke ngavuki usho nje hayi ngeke ngavuki yima kumuntu mase uthathile lo muthi usenze kuseni usesemenzisana kufanele usebenzise ntambama enzele ukuthi uma ivuka uyazi vele usuyolala bese ziyakhala yima ke uyivuka mhlawumbe ngabo 8 ebusuku angakwazi ukutshengisa i-video ethi yabona akuyona okwamphela lokho ngivukile phela ufuya kuyakushuthela ethi njani kimi nje makeke mayivukile akukhombisa umkakhe athi nansi ke manje lento ekade sihlupha cha phela ukhokhe kuwena hayi lutho angifuna kubona induku cha ufuna ukubuza ukuthi linjani athi yabona livuka kancane noma nguphuza kakhulu hayi ake sibuye emuva mkhulu ngoba lapha bengithi khalams ngifuna sibuye kula madoda asemgedeni yeah doctor right ayaqashisa ngiyakuzwa lokho yeah but ngifika ngasikhatsini
mengizalema kodwa zokhetheni babudokotela it's either ufike ekseni kakhulu noma ufika ntambama ilanga selishona. I mean emina suke busy nawe wenza into zawo fanele ufike ekseni kakhulu noma ufike ntambama ikhaza ntambama impela. Into engizoke ngichaze futhi abantu abangayazi ngamadoda amafishane uma khuluma kwenzeka. Abantu ufuna bayazi imkhovu iyalala emini ngoba phela ayizwani nelanga. Ayizwani iyalala nje isikhathi esiningi manje kungcono uma uzofika umoya kuyona ngoba ayiphakelwa futhi imkhovu emini. Isekuseni khona umkhulu wayenayo 1919 ngoba khumbula nangisavota 1996 iwenemkhovu izinkwa wethenga ama crate mhlawumbe awu3 mase zisikwa phakathi zikhishwe lento bafuna lento ethambile lapha phakathi khishwe lento ke mase bayaphakelwa ke kodwa ekseni sebezo baphakelwa futhi ngakusasa futhi ekseni ebusuku abadle emini yonke abadle emini basobelele oba sobethunywa bokwenza leyo nto leyo kodwa ke ngizama ukuthola ngoba phela umuntu ongaze emkhovu ngoba yabona lapha ehlathini la kufuye khona kushunqa ekseni kuphela into abamakushunqa ngoba usuke kuphakelwa labantu laba kuphelile umuntu umefika ngasikhathini ekseni dokotela at least ngoba isebusika u6 nje alright u6 ngoba kusebusika manje 6 of course 6 ikhathe right leyo say right ake sikhuluma iringi amafutha omdonso umbuzo uthi akusona nesithwalo no baba dokotela amafutha omdonso awasona isithwalo sibelekele ngokubalekele iringi na futhi iringi ayisona isithwalo baba dokotela ichain legaxa yakhona iunion hayi nako kuyisiphakamo nje kuyisiphakamo ngingakwazi ukuthatha ichain neringi yakhona noma ngithathe amafutha omdonso kwenza kanjani usinike nje ngokuthatha uthi lokhu uyakwazi ukuthatha lokho ukwazi ukuthatha lokho sichazela yabona le chain bengithuli ngingafuni ukuyiveza ngoba awekho maningi ebekade besasinikeze wona kodwa siyakwazi ukunikeza iring nechain uyakwazi futhi ukuthatha amafutha uthathe nechain okanye uthathe iring nechain namafutha futhi kokuthatha ungakwazi ukuthi kuyamandla akho thangana kumandla akho nje ukuthi ahamba fikephi lento uthi ichain uyakwazi ukuthi umoya ogembule ekhasini ukhumulo uyenze la ibe bracelet khona uzodlala ngayimshinini yini leyo isalamusi noma yini babudokotela kuyona isalamusi ngoba kuyisalamusi ngoba uma ulifake la uhamba nje endaweni emall endaweni enemali khona okwenzakalayo mose ongena ekhasini walithatha walifaka la esandleni wasodlala ngale sandla osifake la kuyona imshinini kule sandla osifake kuyona nakhona futhi babudokotela hayi opopayi bagijima akulo la ngakhuluma kholo wedlula nje ngifuna sibuyele kule isikhwama mkhulu ukhuluma kakhulu ngesikhwama sika 50,000 25,000 uthi uzonikeza 5 noma 3 kuzokwenza kanjani lapha sekhona onazo kona so babudokotela very unfortunately isikhwama esisele cabanga ukuthi mhlambe bathathu abantu abazokwazi ukusithola and ikhona sika 15 nesika 25 kuphela sika 8 asekho 15 no 25 nakhona futhi abantu abambalwa kakhulu abazosithola sesivala nje ngifuna singene kulena ke ebhlungu kakhulu uthi umuntu ngahamba ngolanda isigubhu kaze ngafelwa imoto ngalala emotweni mengifona umuntu umthethe ngifelwa imoto athi akanama breakdown yini kulungile kongena ifort yakho ukuthi azokudonsa manje ukhala ukuthi asisebenzi uma mfona nomuntu usemblockeni babudokotela ungasilahli masingasebenzi isigubhu sakho ungasilahli fona usitshele emva kwalokho thina sobe sesiyasibheka ukuthi yini kufanele sikunikeze yona ukuze sisebenze bese siyaseda lokho soseda kona ukuze sisebenze okay nangokuthi mhlawumbe babudokotela ke sicacise kumuntu othi ufuna isigubhu samakhwekhwe noma isigubhu sabathwa akusuke ngasona lesi siyiselo siba kanje wasiphakamisa sibone siba nje kanje isigubhu sabathwa so angaqhamuka umuntu usethi ngathatha isigubhu sabathwa kubani bani kodwa ebewanikeza manje uzoke fama futhi ufaka lana hayi la khona sikufakela kona khona sikufakela kona laba budokotela amandla awo njengoba ngishilo ngathi mawudoubt ungezi asinenkinga ungezi hayi la sincinga umuntu ngempela uma ukuthi uyadoubt ungasondeli wena mawuzazi ukuthi ufunani uze kodwa nje mawukuthi uthi hey what if yes cool 0783170554 uthini babudokotela inamba lesitholakala kuyona leyo 0783170554 umuntu uyafona uya WhatsApp uyasithola ku TC Jula TV3 sorry siyatholakala ku TC Jula TV3 okay nomkhulu sibonga kakhulu ubonga babudokotela babo sizibojabulile mfana umhlenje ekhehlela umlungu siyabonga
Amandla, the high power, Archangel Raziel. Amandla amakhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi, sebhizinisi, sezezimali. Angithi usunawo umdonso wemali, uthathe ugeze ngawo. And command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo-11 ebusuku ubone amandla kamoya e-Archangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali. Sithinde ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla ka-Archangel Raziel.